Thokozani sanibonani dumelang absheni and allo. Lo bulisa Inyanga MPEDI umkhuloti ngisegoli Johannesburg CBD. Bakwethu ngibulisa ngenjabulo, ngibulisa ngothando, ngibulisa ngenhlonipho. Njengoba ngibulisa kanje, ngilana for wena and nawe ulapho for mina. Ngize la ukuzokusiza ngoba ngibizele wena. If this video iyakureacha wherever you are, I'm here for you. Awungeni kule channel lenge mistake uthunyelwe. Uthunyelwa abantu bakini ongabazi, abanye babo uyabazi, abanye babo uyazwela njengabo. Ibona abangifaka namhlanje kumabona kude wakho ukuthi ungibheke. Ungibheke mhlawumbe usemotweni ya driver, ungibheke mhlawumbe ungibukele mhlawumbe ku smart TV sakho. Inyanga MPEDI mkhulu isithi balakatha ngaphakathi izele wena. Nina bethongo Isitha sami Idlala. Mkhulu, how can you say Isitha sakho Idlala? I remember very well, I was at my age, it was something like 18 years. Uma ngithatha iflight ngisuka kwelakithi laseNingizimu Afrika ngiya kwelinye ngiyofina impilo. Life by then bekunzima kakhulu ibingekho nje. I remember very well ngithatha imali zabantu ngiyiboleka. Uma bengithatha imali zabantu ngiyiboleka mntaka baba, ngathatha imali zabantu engenazo, engazange futhi ngayithinta ngezandla zami ngiyoqela impilo kwelinye izwe. Ngizwile kuthiwa uma umuntu kamoya into zakho zingahambi kahle, uma ungafika wathandaza kuleyo ndawo leyo, into zakho ziyokhanya. Uma ngithi ngiyabheka imali yakho nibikula 36,000, isingile yakho ukuthi ngiye lapho, ngaboleka imali man ngoba ngiphethwe indlala, ngilambile impilo nje. Mangiqeda kuthola imali ngahamba ngagibela iflight, ngahamba for the first time ngigibela iflight impilo yami, ngenza ama visa, ngenza yonke into. Mangiqeda unyamalala mayibabo, kuthe mangibuya impilo yami yabheda more. Yabheda more impilo yami, ngayibuza ukuthi kanti bengihamba kude kangaka ngiyela ukuhlupheka futhi. Ngilo ngihlupheke kangaka. Kanti uNkulunkulu khane sasebenza ngami. Kanti uNkulunkulu khane seza ngami. Kanti uNkulunkulu khane seza ngami. So ngikhuluma nawe umuntu osemakhaya, wena muntu othi mhlambe usuka kwinamhlanje enyangeni, usuka somewhere kumprofeti, umprofeti ukupromise ukuthi kuyolunga within a year, but ubona unyaka usudlula kungakalungi. Kanti umprofeti ubongirobha imali noma ungenzani, wayengakirobha mntanami. uNkulunkulu khane sasebenza ngawe. uNkulunkulu khane sadila ngawe. uNkulunkulu khane sangena emsebenzini ngawe. uNkulunkulu khane esaya ngempilo yakho. Yes, kuyawushetha. Mina ayikho into eyisitha kimi njengendlala. That's why ngihamba indawo, ngifuna imithi yokusebenza abantu, ngifuna ipoki zokusiza abantu, ngifuna ipoki zokuphakamisa abantu. Ingakho ngiyehla ngenyuka. Ngiyehla ngenyuka ngoba ngifuna ukulungisa impilo zabantu. Indoda elambile iyanginyanyisa. Indoda engenamoto iyanginyanyisa. Umfazi olambile uyanginyanyisa. Umama ongenalutho uyanginyanyisa. I need you to have something. I need to have something. La ekhaya ngiphakamisa abantu. Uma ngikuphakamisa, I want something like 20,000 ukuya phezulu. La ekhaya ngisebenza abantu ngibaphakamise. Uma ufuna ukuphakamisa nge-50,000 ngiyakuphakamisa. La ekhaya ngiyenzela abantu izinto zezimanga esiphakamisa abantu through umnotho, through imali. Then lapha mngwami ngihleli nama products. Lama products lawa asebenza nje ukuqeda inhlupheko. Lama products lawa aqeda indlala. This products lazisiza umuntu. Wobuza inyanga yakho ukuthi yini lo muthi lo ngoba kawazi. Uhamba inyanga ingenamuthi lo, akusinyanga leyo nto leyo. Ufafabulani nje umuntu umlahlelele. Le nto le niyeke inyanga yakho. Lana ngiphethe gambling perfume power 2 ebiza imali engange 2.5. Abantu abaningi that dominating kuma gambling occasions zabo, labadlala gambling games, gambling what, laba suke beye khona because of this. Ngikume nomuntu this bangle is new on market. It's been 1 month I'm sure sinayo la ekhaya. This gambling bangle ibiza imali engange 4,000 rand. Uma uyidinga umuntu iphuma nemithi ewu2 ne-oil yakhona esenzisa ngayo ukuze ukwazi ukuwina.
Uma ungabone kuwina ungabone lutho, uyayithatha le gambling bangle wenza amasiko akhona after 3 months ukuthi uthenza njani ngayo. Le gambling bangle will never go wrong. Uma uyiuser once iphela imandla usungabone ukuwina, uyayithatha uyigqiba somewhere. Will after some time ibiza imali engange 4,000 rand. Size kwibhande le gambling. Ibhande le gambling ku special manje. Ispecial sebhande le gambling libiza imali engange 5,000 rand. Ibhande le gambling zone special. Uma udinga ibhande le gambling kuzukwazi ukuwina, ukwenza kusikhanye, ukwazi ukuphakama, thola ibhande le gambling libiza imali engange 5,000 rand. Liyehle from 10,000 rand as you know to 5,000 rand. Ibhande le gambling lizokuvela into zakho uma ugembula usebenza ngale bhande leli. Ngikhulume ngomuntu othi yena ufuna ukudominate emsebenzini, ufuna ukuthandeka, ufuna ukuba namandla njengendlovu. Indlovu power soap ibiza imali engange 400 rand kwimanje. Indlovu power soap ibiza 400 rand. Fonela inyanga yompedi umkhuloti, lensipho le ugeza ngayo into zakho zikwazi ukukhanya. Bese wena umuntu othi mina mkhulu ngidinga isiwasho semali ukuthi imali ibe khona phezulu impilo yami. Isiwasho semali sibiza imali engange 1,000 rand. Sizokusebenzela sivula into zakho konke kwakho kukhanye. Sikhume ngomuntu othi mina mkhulu ngidinga i-bathing honey kuzinto zami zikwazi ukukhululeka nokulunga. Thola i-bathing honey ibiza nje imali engange 2,000 rand. Into zakho zikwazi ukulunga. Inhlanhla yakho you meet it with something. Uma umuntu uphethwe indlala kumele udle ukudla. Uma umuntu izimo zakho zibheda kumele uthole something uzosebenzisa. Bese kube nophondo le gambling lubiza imali engange 3,500 rand. Uphondo le gambling kuyimanje njengoba ngikhuluma nawe liyasuka ku 3,500 rand liya ku 3,000. Is 3,000 rand uphondo le gambling. Uphondo le gambling akusinto embi. Ochina noma uyifake lento lebese umuntu athi what is that? It's just a nice horn. A nice horn of which you can never see whether there is something inside or not. Uphondo le gambling luku special manje libiza imali engange 3,000 rand. Mntaka baba inyanga yompedi umkhuloti ula ukuzosiza wena. Ngilana ukuzolekelela wena. Ngilana ukuzovula into zakho. Ngilana ukuzokukhanyisela. Henrebo shakada marakata barashi kurababai shatapa. Yebo manje khoma thangizilana uzolusa into zakho. Wake washumla umzalwana wathi parachata barachi toparata. Ngizela ukuzovulisa, ukuzovula into zakho, ukuzolungisa into zakho. Ingakho inyanga yompedi umkhuloti ela. Njengoba ngila ngizosiza wena. Ngizovula izinto zakho. Ngizela ukuzokhanyisa izinto zakho. Isitha sami indlala. Angifuni ngabe indlala. Angifuni ngabe indlala. Kunabantu abadinga ukuphakanyiswa. Ngiyambulelwe isitulo isihlalo ngizokhuluma ngaso lesitulo leso. Lesitulo leso kuyimanje sikhona la egcekeni isilandiwe. Nento zakhona ekumele ngiyifake lapho. Abantu abafuna ikhundla. Abantu abafuna ukuphakama. Abantu abafuna umholo emikhulu. Abantu abafuna ukuya phezulu emhlabeni. Ngwane yebo gogo. Uyadinga ukuthi bayajabula amakhuluma ngalesitulo lesi ngoba ngibonise sona. Kumele isitulo sofika usihlale. Uyofika uhlala isitulo sikamkhuloti usihlale kanje. Umcela kuhlala isitulo lesi usihlale kanje uthi. Emva kwalokho into zakho ziyolunga, ziyokhanya, ziyoqhaqheka, ziyofuleka. Uma nje ufundo zakho iphakame zilungi, uzohlala kulo situlo lesi for isikhathi esithize. Umnikelo wakho na is 10,000 rand. Into zakho zolunga zikhanye zivuleke. Ngifonele. Ayavela amanamba la ku screen yakhe agijima. Wena umuntu ofuna ukugezela umsamo uzobona umkhuloti ugijima. Makhosi siyabonga.